ngithanda ukuthi ngubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la ku Backspace. Sengiphinde ngabuya ke funa indaba ethinta ezedisk yakhona la eMzansi. Before nje ngihlale kodabeni mbukeli, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and usubscribe. Namhlanje ngikuphatheleke indaba ezahlukahlukene ezithinta amaqembu alapha kwi-PSL. Ngizoqala ke la ngendaba ke sematheni, indaba ke ethinta ucoach weMamelodi Sundowns uManqoba Mnqithi. Sekuveleke la indaba ukuthi ke iSundowns kulindeleke ukuba ke imemezele umqeqesho omusha oqhamuka le eEurope ngawo ke lapha uLwesibili. Lezi indaba ke ivezwe imithombo ethembakele, babeke sebeveza ukuthi ke indaba yakhe uManqoba Mnqithi nayo ke lapha i-technical team yakhe akacaci kwamanje ukuthi ke ngabe bazohamba noma ke bazohlala kuyona ke Sundowns. Abalivezanga ke igama lomqeqeshi omusha, kodwa ke into abayivezile ukuthi ke lo mqeqeshi ungowase Europe. So lezi ke mbukeli indaba ke nje isanda kuphuma, indaba ke impela ejabhise nje iningi labantu. Ngizobuya ke nama updates mase khona ukuvelile ukuthi ke kahle kahle ubani ke lo mqeqeshi uzothatha ke intambo lapha kwi-Sundowns. Ngidluleke mbukeli ngiye lapha kwindaba ke ethinta uThabiso Sesane, umdlali ke weBhakabhaka. Kunendaba ke lambukele ivelayo ukuthi ke iqembu lale eFrance iMontpellier FC imonitor ke lapha uThabiso Sesane. Leli qembu like ladlalelwa nguye ke lapha uKikendoli, okwamanje ke bengakacaci ukuthi ke ngabe ke bazomsayina yena lapha uThabiso Sesane, kodwa ke into nje evelile ukuthi ke basamonitor. Yizo ke nje lezi mbukeli indaba ke nguphathe zona. Ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazi bongela.